Ntate wa mamatla. Lehodimo la phihllo. Modimo wa ditjhaba. Ngwana ona. Ke hemisa moya ona. Ke hemisa moya ona. Ke kenya tshebetso hodima hae. Kajeko. Moya ona. Yes. Hemisa. Moya yena. Ni moya yena. Ni moya yena. Ke hemisa kajeko. Yohle me moya yena. Moya kababa. Moya ntate. Moya wasesulu. Moya lehodimo. Moya kababa. Moya ntate. Sebenza mo. Spray amandla akho. Mashaha. Sebenza mo. Sebenza mo. Ayishato. Ayishantshona. Papa we. Amandla. Masha. Moya ntate. Natola. Ayashato. Yasha. Moya baba itaka. Moya ntate. Moya baba. Moya ntate. Moya wasesulu. Moya lehodimo. Jeremiah. Hadishwale. Ninami moya. Nolani moya. Anhlase komfana. Elithi musimane. Nipharasikhathi. Nipharasikana. Nipharasikhathi. Nipharasikhathi. Back to the center. Back to the center. Awona amandla. Suneke hlaba. Ninami moya. Thatha umbhobho ube ulibona. Yabona abantu bakanjani? Asimaseleka. Ngale ngiyayibona kanjani. Mama ubuya ekhaya. Meswaka ehayi. Newcastle. Usuka la Newcastle. Fanele Newcastle. Unanga lomntwana. Unana bukayi wadona. 14. Usumhambisile. Umutsamayisile. Umhambisile abantu. Umutsamayisile batho. Akukhona nayangakhona. Amukho. Today is today. Shashaba today is today. Sebenza moya. Sebenza moya. Sebenza moya. Sebenza moya. Mama. Ne. Ngumprofeti. Today. Swami phendi moya le moya. Wathi thayesa yiwani. Awasithuye umthole emoyeni. Today. Oh, sana wesintamo yabla. Wesintamo yabla. Mama Somasha. Wena ntambo. Awungabi ntambo. Ngiphaphela moya. Ngiyopela moya. Ngiphilisela kwemoya. Faka le ntambo ke. Faka le ntambo. Yes. Nifulanda. Nisoma mabzi. Nifulanda. Nifulanda mfana. Yes, she's not only now. Yes, I know it. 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 Yes, I know it.
Ngiyabuyisa zona lomnyama. Eswe thomulo. Ngiyabuyisa namhlanje. Ngiyabuyisa namhlanje. Thula ke qede ngayo. Baba onamandla. Osizo namhlanje. Ngiyabonga. Ngibonga isipho.